Mama. Ngilalela. Mama ngiyaxolisa. Hayibo. Ngiyazi ukuthi phela okwenzekile kwenzeke ngendlela e-wrong yabo. Yeah. Nami ngithole Wefanele ngabuyela ngaye emuva. Bafo ngicela uthule. Ey angikaze ngaba confused. Ngikulalela odasanele qhubeka. Mama, okwenzekile bengasekho ukuthi ngakubuyisela emuva yabo because nami bengalindele ukuthi ngingayithola sengile situation of which sengikhetha nemizwa for wena. Yeah. Yabo. Athi mina ngifuna ukwazi ukuthi bengingasakhona ukudlala nje kuphela yabo. Nami bese ngifisa somehow sengazi ukuthi mhlambe kungaba khona into yakuzindlu. Yabona wefanele. Thula kwani mfethu. Like nje ngeke nje labasimba la ukwakhuluma. Lalela chaze yini. Yabona mfethu kashashe wena ngifilipha. Wena ngijwayela kashashe. Ngimfethu impela kodwa usuyangijwayela. Wena ngeke ngitshela wena la ey'nsukwini umpela ukuthi le ngane le iyabheka ikhulumayo wona nayo. Hayi ke. Iyanuka ngisho ukunuka. Kaluyize mntabami. Vele gcwalile kunuka into yokuphunga gcwalile. Wena uyigxeka le ngane. Sanele wena ukushilo lokho. Manje bese ufuthi useyikhanda. Sanele ngikhuluma nawe ngithi wena lokho ekushiwo ukushilo yini? Phela ngiyakwazi lokho la ngiyakwazi phela. Wazini wena? Wena kahle nje awazi lutho ngegqe nje. Inkinga yakhe lapho nje. Ngiyakwazi lokho. Awazi lutho ngegqe lokho too much la emlomeni mase kuthiwa yena wena. Mawucabanga-ke wena-ke uthina sobabili mhlawumbe indaba ngabikho usho bhedo nomuntu okhothayo kuwena mawucabanga. Akekho noyedwa ofisa ukukhotha. Ima ubhuta ukutshela kanje ukutshela ukuthi akayikhothi. Akekho. Sanele umtshela ukuthi akayikhothi yini bhutako? Awuyikhothi. Akayenzi bafo. Usukukhona wena usukusibambela ikhandlela lapha eceleni ubheke ukuthi ayikhotha. Bapho wethu bengingafuni mina ukuthi kuze kufike kule situation ngoba manje angifuni ukuqatshanisa umuntu wesifazane. Basi lo muntu wesifazane bapho ngiyamthanda. Bafo futhi kahle ubungenza isilima kwena. Ubungenza isilima. Bengingakhona ukwenza isilima bapho njengoba ngisho ngoba ngikutshele nje einsukwini ukuthi lo muntu ngihlehlile kena. Bengihlehla ngoba bapho ngoba nami ngiyibona ukuthi njengamanje ngikhetha imizwa of which ayona into bengivumelene nayo. Bengithi leyo nto izosixabanisa. Yabo. Bathi lo yabona mfowethu lalela tsheleke namhlanje baba ukwazi ukuthi uma uqhubeka nalo sifebe leso umuthana nazo ukwazi isifebe le ntombi yakho leyo entsha lo uthi usuyitholile ungazongidakelwa mina alingene ukudakelwa wena isifebe uqhubana nomuntu onje owenza le uqhubana nomuntu onje kwasekuqaleni wena wayiphutha nje ngayibona ngasekuqaleni ukuthi lento yami nawe ngiyizilungi ukuthi nje ngathi nginqina nami ngitshela ngase ngidabukela ukuthi uba yena ongahamba kuyena uyomenza lento ongenza yona ungambizi bese ngibona nami ukuthi Nkosi yami ngaze uzoyakuba uyongihlaza kuba uma yancane baba ayithule le nto lengana lento engananko bafu uqhube yazi ngiyabona ukuthi mina isilima ke manje la mina isilima bese ngizoyivala le phone bese ngale into yakho unjena kuyayibalekela inkinga zakhe uyibalekela nje fanele hambe uthola usizo ilungise lento yakhe le toys lakhe lelihambe ipitshezela abokhe izinkomo yabona umuntu yathi wena mfethu lalela abo wena baba sikhuluma nawe mase ngikubona ngiyabuya ngiyeze ekhaya sikhuluma kodwa mawufuna ukubonga owethu mina ngeke uqhubeka lo sibhebele uzoqhubeka ke nami thana ngathanda usazongibhebha strong nanamhlanje ngitshela indaba ongayazi nanamhlanje tshele mina